Ukuqala kohambo okuhloswe ngalo ukuqinisekisa ukulingana emphakathini. Umengameli uCyril Ramaphosa uchaze kanjalo ukucikicwa kwalomthethosivivinywa obese kuphele iminyaka udingidwa. The National Health Insurance is a commitment to eradicate the stark inequalities that have long determined who receives in our country, who receives adequate health care and who suffers from neglect. Lo mthethosivivinywa kuhloswe ngawo ukuvala igebe elikhona phakathi kwabantu abentulayo nabadlizambane likapondo. Umengameli uthi sekuphele iminyaka manje abantu bakulelizwe abentulayo bethwele kanzima. Now we cannot have a situation where there is a portion of the South African population that continues to live under an unequal system, whilst the others continue to live under a privileged type of system. This is completely against what the ethos of our democracy is. Ukucikicwa kwalomthethosivivinywa akwehlanga kahle kuzisebenzi zezempilo kanye nasezibhedlela ezizimele. Kodwa ke uhulumeni uthi phansi amaphaphu lo mthethosivivinywa awuzile ukuzodala inkinga kodwa ke uza nezixazululo. Don't listen to the doomsayers. There are scaremongers out there who are telling them things are going to collapse. You must leave now. Now that the president has found a pen, found the next flight, stay here, things are going to be better. Ziyisishiyagalombili izifundazwe eziwemukele ngo-elethu ngesikhathi uhlongozwa kweziyisishiyagalolunye. There were more than 60 public hearings in all provinces. Almost every district was given a chance. Various submissions, all of them were taken into consideration. Kunezinhlangano ezisabise ngokulisa enkantolo loludaba uma lo mthetho ucikicwa. Umnyango wezempilo uthi ukulungele ukubhekana nalokho.